Good morning, everybody. My name is London Nonziku. I'm here to do a monologue of accusing my elders. Thank you. Malum, Baba, ngindize la ngizongicela ukuthi ngizonitshela ukugcina. Malume, mina ngisenzogcina ngiya emaphoyiseni. Yibo mhlamba bazanginceda ngololu daba. Ngoba nina sokuyinyanga ezimbili malume ngikucela ukuthi ungincede. Baba, amasonto amabili andlulile. Ngaza kuwe ngacela ukuthi ungincede kule ndaba. Uhlulekile. Mina sengibona ukuthi ngcono ngiye emaphoyiseni. Yiwoza nginceda. Ngoba kuyafana nina aningithandi, anibonisa uthando kimi. Anibonisa uthando. Kodwa into eniyenzayo ngongibuyisela emuva nokungicindezela phansi ukuba ngiyeke le ndaba. Mina ngibona ukuthi le ndaba ngiyisele ecourt phezulu, magistrate uyoza ngilamulela. Ngoba nina kuyafana, aninandaba nina. Aninandaba nina. Aninandaba ngempilo yami. And nazi ukuthi nizoba inkinga noyi2 ngoba nangiyeka nahlala inyanga, nahlala amaviki ningakhulumi lutho. Qiniso maseliphuma abantu bazoyazi ukuthi ninabantu abanjani nina. Abantu bazoyazi ukuthi ninabantu abanjani nina noyi2. Into nayiyenza ebasalini bami, into nayiyenza emndenini wami, bazoyazi abantu.